INkampani eyakha izikhali iThales isolwa ngokugwazela loyo owayenguMengameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma ngokusebenzisana naloyo owayengumeluleki wakhe wezemali uMnumzane uShabir Sheikh. Kusolwa ukuthi lokhu babekwenza ngoba befuna ukuthola ukuvikelwa ngakwezombusazwe. iThales ifake isicelo phambi kwamajaji amathathu enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Ummeli walenkampani uAdvocate Barry Roo uthi iNational Prosecuting Authority ayizange ilandele imigomo efanele ngesikhathi ithwesa lenkampani icala lokushushumbisa imali ngokungemthetho. Uphinde wathi ke izikhulu zeNPA zaphambilini azizange zibe nobufakazi bokuthi iThales iyathinteka kuleli cala. Essentially, it's about them trying to challenge the racketeering charge, which is both the most serious charge that they and Zuma face. And obviously, whatever happens in this case will have significant implications for the prosecution of Jacob Zuma. Kulindeleke ukuthi uZuma kanye neThales babuyele enkantolo ngoZibandlela. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba zeSABC, ngiseMgungundlovu.